Bengicomplain ukuthi angikho eskimini, how come, yabo leyo nto. Ngachazelwa futhi, bangichazela ukuthi okay, amagama amanye abafowethu. Kusetshenzwa kanjani, athi yabo, nga-understand, sawina kamnandi mfethu, njengoba siwinile and sishaya. Wena bongadlali namhlanje? Angidlalanga. Kodwa uhappy nge-team indlela edlala Happy ngakhona? 100% mfethu. South Coast mina mfethu. Bengiyithemba i-South Coast bo. When it comes to hip hop mfethu, wake sibalele fact ukuthi bona bokuqala benze i-hip hop underground. Esebona fact ngeke sibalekele, sikhule silalela bona. Hayi, bengithemba. Let me ask something. Sure, Egaleni TV. Wena bengilwela ukuthi hayi, ngeke ngifake abantu Wagqugquzeleka kodwa at the same time ukuthi ayisho ukuthi new era, it's a new era ke manje. Angigqugquzelile ukuthi hayi, banemandla kunathi labafana abancane. Angizayibona lento, ngiyibonile leyo nto ukuthi hayi, banamandla, ngoba even ama-point abawine ngayo, xosimeshe abawinanga ngendlela akuwine ngaba labantu ebesivele sibathembile nani. That's yabo, labantu ebesibaveza bavele bawina ngenye indlela. Besenzela into yabo kube yi-surprise kumina, yabo. Bengisigxeka ischeme, ngiqamba amanga, bengisigxeka nje 100%. Ngicela usho something ngale nto yokuthi mhlampe okapteni bafune ukugadla ngabantu aba-obvious, abaney'ngoma ey'dumile, cause manje sekuyavela ukuthi lento ayisho lutho manje. Ayisho lutho leyo nto. Ngibonile nami, benguwumuntu ubeyithemba ukuthi hey, nginegalelo enanda nje, ngifakeni iskimu, ngibabhabhaze, nani nani nani, yabo. Kwangenzeka ngendlela engithanda ngayo, kwenzeka ngale ndlela engiyifisayo. Yeah, ngoba ungaluzela ukuthi uhlupha zafa. Exactly, ngihlezi ngiluzela lokho. Yabona. Yabona, hlupha zafa, asesimjabhise. Hlezi ngiluzela into ekanjalo. Okay, one I-Most question. vele ishawe leyo nto ukuthi inamagama, Mfethu. ukuthi masifika ukuthe okay, mina kahle kahle no nginegama kodwa le Uma ubhekene ne-underdog uzonaba. Exactly, ingakho singasabi nathi lama-rapper kwi-mainstream. Mfethu. Siwathatha kancane. Ungavela sinanda yabo, umuntu ofikayo, he got nothing to lose, wena uzoluza isithunzi sakho. Ethi uyabona. Okay, Umuntu ofikayo, can I ask he got nothing something Egaleni TV? Cela ukubuza bafethu, sengibuza kuCannibal noHlupha Zafu, sesibe khona bo-two, ukuthi i-battle kwagcina kwenzakaleni? Emva kwe-battle yami noMadole, yami noCannibal, leyo nto iyavota mfethu, igcwele umhlaba wonke. Egaleni Records. I-on. I-clean leyo nto mfethu. Danko.